Hayi ngeke. Ngizokhokha kanjani ngingavukanga? Ayibo, angiyona phela inkinga yami. Mina ngifuna imali yami ngikuyizele ngeke ngabe ngokuthi uthi angikuzele la ekhaya. Awu. Ukhona umuntu wakwangena e-restaurant wanikeza ibhili engadlanga. Kodwa umuntu odile ukudla akuzukuthi ukuthi awukudlanga akusho ukuthi ngeke usakukhokhela. Kumina engithe into yakho ayibe ne-load shedding. Imali yami mina. Angithi ngiyakutshela ngithi ngicela ulincenge lizovuka ukuthi ukulidlalisa awufuni. Ayakuyancane i-load shedding. Wakwezwa ba wena kuthiwa incengile i-load shedding. Njengoba into yakho iku-stage 6 nje kuphele 6 hours manje. Ngincengana nayo ngizama ukujabulisana nayo lutho ukuvuka. Hayibo. Ngicela ungilinde kancane ngithi ukuyincenga. Okusala mina ngiyabala per hour ngoba uhlulekile ukwenza per round. Sekubalela per hour. Ngicela ungibekezele vele ngikufice lapho umile ungathenga. Bebezongithenga abantu mina nkaze kuphela usuku ungathengwanga. Ngithengwa kaningi kabi mina ngosuku. Njengoba umile nje lapha kungasekho umuntu kusho ukuthi bonke abantu abume nabo la sebethengiwe bususele wedwa mfana nomuntu mina othenga ikabishi lokugcina esitolo lengasafuna umuntu. Save the best for last ngakho nje bengokugcina. Imali yami. Ngicela ungilinde kancane ngithi ukuyincenga. Mseliwe. Hayibo. Duma Mthombeni lwandle. Wangilahla ngomzuzu wokugcina manje evuka ndoda sibangele. 14 years 3 months 6 days and 7 hours ngenza lo msebenzi akekho umuntu owakwangavukela oqala ngawe nje. Mthombeni vuka. Kodwa wena shothi uloyiwe ucushiwe wena. Ngicusho ba? Yenziwa yini ngavuka into yami? Mina ngikaze nje kube nomuntu ingavuki. Nama ngikaze ke nje client ingavuka. Kaze nje lo ngaqala ukudayisa. Kaze nje ngiyaziwa. Abantu bazibathenge extra. Ngisho nange Black Friday mengenza ubuy one get one free. Ayekho wakwakhala ngokuthi khona la ningavukanga khona. Ngiyavuka nje kulo wana ukhokhela elivuni nakulo wana free. Hayi ngeke mina ngikwazi kodwa ukukhokhela ngiphila ngifana nomuntu mina ozokhokhela into engekho ngingadlanga lutho. Ngokugcwalisa ku social media ke mina nginayo indaba yokudlala la. Mina ngithe induku yakho ayibe no load shedding. Ungazothatha izinkinga zakho uzenze izinkinga zami. Mina ukuthi abafazi beni banilokhile izinkinga zeni leza kuzona izinkinga zami. Mina ngifuna imali yami mina ngisemsebenzini ngiyabala nje futhi manje. Manje kuzoba imalini ke ngoba ngingenzanga lutho. 70 rand i-hour futhi nalokho ngiyakushayela i-discount ngoba nje ngo-65 rand i-round nje abantu bayishaya i-round 2 minutes umuntu usuyeseqedile njengoba sengihlale lana nje sekuphele ngisho 6 hours kuya 7 hours manje ngifuna imali yami mina. Hayi ngeke awukaze nganebhadi madoda. Yazi bengiqala nje kwakuthenga ngavena kazothenga nje imhlola wenkinga. Futhi wena phela inkinga ungabe uzothenga ngisho wathi uthenga into emnandi kanjani kodwa ungabe uzothenga ngemali eyi-TV njengalento yakho ehlule ukuvuka ngokuthi kube inkinga yami. Lungile qoba ngizokunika imali yakho. Zokwenzela i-wallet. Embhedeni lapho imali yakho ngiyazi ukuthi umfazi wakho unesu usezobuya emthweni ngifuna imali yami mina. Uboshelwe manje le embhedeni. Phuma ngemali. Yabona zokwenzela i-wallet. Ithini namba? Funa cash. Awufune i-wallet? Funa cash konke ngizophinde ukhansele engakayi kukhipha. Funa cash. Hayi. Shutha sihlale kanjena ngoba nginawo cash mina ngizothatha cash. Uhlala kwami kodwa imali yaqhubeka. Azingithwala idombolo. Hayi kulungile hlala la. Ngiyabuya.